ukhuba lo bekhuluma bekuthiwa ukhulumela ingane kaGogo Cagwe, uBishopi, ubaba uZwelabantu Mpungose wakwabo kaBaba omdala kubaba yena uzala umkhulekelo. Uwomunye ubaba esasala naye uma sishiwa ubaba sisebancane, sasala naye ngikhumbula kahle sisezingane eqala ukusebenza iuniform esikoleni besiyithengelwa yena. Ubethi mayeyothenga eMelmont, uyayithanda eMelmont njalo futhi yasola ukuthi uzaguga ehambela yena eyothenga ngoba ikhadi la kalithintwa umuntu. Wayethenga igross ayifake ngapha, ayifake zona zonke izindlu ngoba ugogo wasala nezintandane sibaningi, akumina ngedwa intandane. Amadodana akhe ashona njengoba besho baba ukuthi babe u7 kusela babili. Bonke ke laba bahambayo obaba bethu no auntie bethu, amantombazane akhe ayishona, ushona obaba beingane zamantombazana akhe asale nezintandane. Amadingane zamadodana zayishona, ushona onina bazo emakhaya onina asale nezintandane. Wasala kubaba wayedwa no auntie wawuyena kusebenzayo baba phakathi, wasibheka sonke ebambisene naye ugogo ngomholo womtende. Esikoleni sasingagqoki thina ama-under ngoba sasingenawo sisingane. Ngikhumbula kahle ngelilanga ugogo wayethi usithengela ama-under emholweni kanti usithengela amaphinti. Wayethi mayisinika sajabula, umfowethu engimlamayo waphuma washona ngapha kwesibanga, shona ngapha basasiqala into ekuthiwa yi-under. Washo uyiphani wangazi ubukhona mina. Wathi hawweni ijabula amaphinti ngoba wayeyintombazane. Hayi wathi ucela ukwathatha washiyoza washintsha emholweni ngomholo ozayo sanqaba. Akekho phela wayezosiphenya. Ngikhona nje angagqoka iphinti. Ngemzamo kaGogo ngeke ngiyifele nami phansi. Ngoba ngangihlakaniphileke esikoleni kakhulu. Bayazi ngangifunda nabo. Sasifisa nathi ukuyofunda ezikoleni esasizwa kuthiwa kuyaphaswa kuzona. Kodwa asiyanga sabamba la eduzane ngoba isona isikole esasiseduze. Wayengeke be namandla ugogo ukusiqashela. Kwathi noma umuntu ephasa kanconywana ayangababikho inqubekela phambili ngoba kwangekho nje imali yokugibela uyenkandla ngoba imali yayiphelela emholweni kusokolwa. Inkunku thina sasidla kanye ngenyanga. Uma ugogo ebuye naye emholweni ke kukholiwe ke ngalelo langa sasisilwazi usuku lomholo basasazi sizothola ke kuyinkukanyana. Futhi hayi inkunku, inyama yenkomo. Inkukhu sasingayazi, inkukhu eyidliwa umuntu wayethi akayidli inkomo. Ngaze ngicabanga nami ukusho ukuthi angisayidli inyama yenkomo ngoba ngifuna ukuzwa inkunku ngoba sasingayitholi isidala inkunku. So kwakunzima la ekhaya, bekuthosa uphuthu la ekhaya. Sasingazi-ke thina siyahlupheka, sasithi impilo ebilwayo nje ngoba sasingaqhathanisi nampilo yamuntu. Ithanga leli lenza isijingi bekuba yishebo la ekhaya. Itiye thina besiliphuza ngokuthosa ushukela. Uma ufaka ushukela esipunwini ubeke embasweni uthi cho ushukela
uba yi-tea bag bese ufaka usashisa emanzini bese ubona sekufana ne-tea sokumbala we-tea yona impilo bese iphila-ke la ekhaya. Ugogo bexubha ngelahle phambi kwethu eligaye kanje esidikiselweni exubhe nathi bese senza lokho. Emakhwapheni bekufakwa insipho sikhula la ekhaya bayazi abafowethu bonke into besiyenza le irole on yethu thina bekuyinsipho futhi libamba ngqi alilokhu isidalo. Okuyisicathulwanyana lokhu uma uya esikoleni ubona bebonile hayi besibona ngovaseline nje. Sike kinga kuvaseline ubhubheda ngento kodwa ngathi bongawuphatha ngoplastic uphinde uphinde sizongena esikoleni ngoba uvela uthathe intuli sicathulo vele sibe bomvu. So mina ke bengikhulela ekhaya ngengane enenhliziyo encane kakhulu. Kodwa ngafundiswa ugogo mina ukuyeka ukuba nenhliziyo encane. Bengidikila nje ukuthi ngangimncane nje ngangadli mina ngangidikila wangicasula nje. Kanti sekuzodliwa bengushiya nokudla kwakho. Bayazi odadewethu bakhona bayazi ukuthi nje bengilahla lapha yonke into. Ngidaliwe nje ngenhliziyo encane kakhulu. Kodwa ngayeka ngaba nenhliziyo enhla ngenxa kagogo. Uyazi kanjani ugogo wenza njani? Ngangithi mase ngidikila athi kudleneni niqede. Unenze nohwebede. Bese nginkulu ukuqindlala. Kanti onkonzane sidla nabo la ekhaya besidla ndawonye indaba yokudla wedwa sekungeqala manje. Bese sidla ndawonye thina umuntu ezokha ngakuwe nje ishebo ezosidla ngakuwe. Kanti onkonzana besidla nabo sebethola iqhinga lokuthi njalo makuzodliwa sebefuna ukube ngicasula. Ngathi bangicasula. Ngathi ngiyadikila ngeile ngathi ugogo kudlala uqede ngathi namanga ngindawo. Hlala sabamba zonke. So intombi yakaXulu ke saphila ke nayo sakhula nayo ukugeza siya esikoleni eMvayiza kusukela ngo95 sasikufundiswa ugogo wayesigezela phandle kwesikhathi ekugeza ikhanda ngamanzi abandayo ethi kufuneka lihlakaniphe ikhanda. Amakhanda ubona idome ngakanje amakhanda nogeza ngamanzi ashisayo. Ukuthi uyageza unakile uzwe ngeminwe ube neminwe emidanyana esexoxa la ethi geza la ube buhlungu kanje ekutshela ukuthi kumele ugeze kanjani. Kwahamba ke ngaze ngaqeda esikoleni. Ngikhumbula kahle ngathi ngifunda u10 khona la esikoleni safikelwa ukusha okwafika yonke le ndawo yaseMandaba kwabhujwa kwashaya yonke imizi kwangasala zindlu. Lapho sasidonathelwa othisha esikoleni impahla zokugqoka. Ugqoka ijezi kathisha omkhulu nje ngiyakwazi. Thema ngiqeda ke esikoleni yangababikho iplan yokuthi ngizokwenza njani ngoba isimo sasekhaya senzima. Angaze ngijole mina ngifunda isikole. Wayethi ugogo awukwazi ukulanda utwayi nawe utwayi. Ungayolanda utwayi nawe utwayi. Ngangivele ngicabanga nje lamazwi kagogo. Noma ngithi ngiyabona vele nje kube khona amazwi kagogo ethi awukwazi ukulanda utwayi nawe utwayi. Asa ngithi angisho ukuthi sengimuntu uzojole sesebenza makushe. So ngaqeda ke esikoleni engekho into umuntu ayizoyenza kwamele ukuthi uma uqeda isikole uhlale ekhaya ngoba ayikho iplan umuntu ayizoyenza. Ngahamba ke ngixhumana nabantu ngaze ngathola itoha la enkandla. Khumbula kahle ngihola u900 ngenyanga kodwa ngangigibela khona la ngisuka la ngiye enkandla. Ngalelo toha engangilisebenza ngakwazi ukulanda uHome Affairs uzoshayela amapasi ababeshelwe la ngingelutho omcineke. Kodwa ngahamba ngayokhuluma nomphathi waHome Affairs
ngathi akalethe Home Affairs la esibhakabhaka ezoshayela wonke umuntu amapasi nezitifiketi wonke umuntu owulandwe yimina. Hayi bencomo mama bethi uyahlakanipha ingane. Hlakanipha ingane. Thema ngisuka lapho ngafonela umamncane uZanele wayihlala ukhona la. Wayihlala eGoli nomnyeni wakhe. Ngathi ngiza lapho wathi uzohlala laphi. Ngathi ngiyabona phambili. Angino 700. Anima ngifika ePitoli ngempela ayikho indawo yokuhlala babehlala nje umkhukhwini omncanyanyana. Ngathi ngizohamba ngiye ubafowethu ngizolala abafowethu mamncane ngizodlala ngihambe ngiyolala abafowethu ehostel. Abafanike abafowethu khona bakwemukelayo khona bangakwemukeli. Kwathi ngilele ngezwe omunye ngihleba. Betha sitshela ngani manje sesilethelwe enye imember la yabo. Ngatshela mamncane athi khona bakhulume kabi lapha. Azame enye indawo wakhuluma nomunye ubaba ngawulala ekitchen. Ekseni mayivuka wayengeqa enza izinto engeqa ngathola umsebenzi wasebusha ngangihola 250 ngeviki. Athatha lo 250 ngawubeka emva kwesixhobo. Lokho ngithatha seqa lapha sibe sigibele akukhuthazi ke lokho kweqo ukutshontsha itimela. Lashibhile kodwa nethikithi lenyanga. Ngakwazi ukuthi ngoba nganginephupho lomculo ngalokho ngizama ngifunda amacassette ngithatha amacassette ngifunda ubani ngaxhumana naye ngize ngithola inamba kaShobeni Khuzwayo enganizomama ngimthole ecassette ngingaxhumananga namgcineka ngazi umuntu amfonela ubaba wathi hey ndoda asathatha imuntu njengoba kusanda kushona umgqumeni nje nathi sinukiwe ayi so sathi hayi ake sime ukuthatha abaculi ngathi mina into engifuna kuwena mina ukuthi ngikuculele nje uculelile nje kuphela. Wathi angazi ukuthi uzophatheka kanjani uma usuculile bese ngiqhubeka ngimala engikhona ukuthi cha sithathe umuntu. Ngathi anginankinga mina okwami ngicela ukuculela phela nje. Ayi ngamncenga impela ngamncenga nje ukuthi ngifuna ukuculela hayi ukuthi ngiyakuzwa noma ngasangithathanga kulungile ngiyakuzwa uvela kodwa ngicela nje ukuculela. Wathi hayi awucule ngasho nje kabili wasenqamuka ifoni ngathi hayi kushuthi ngibhembile soto. Ubaba useyivalile ifoni. Ngitshela umfowethu nganginaye ngathi hayi maye ngizwile uzofona ngisafona back. Sure. Uma engizwile uzofona yena. Uma engangizwanga ngizokwamukela kube kusho ukuthi lo akusona isiphiwo sami lesi. Yahlala. Lokho ngiqalaza. Lokho ngiqalaza ifoni hayi lutho. Hayi asingena. Ngoba umzuzu emhlanje. Athi mina nango. Wathi uphinde. Ngasho. Wathi hayi mngaro. Ubani konje igama lakho. Ngamtshela igama wase ethi hayi ngizokuthinta ngizoyisave inamba yakho. Ngizoke ngiyokhuluma nabafowethu engisebenza nabo. Kodwa ngizokuthinta. Kuphela amaviki ngamfonela. Wathi hayi ngasho wathi ngizokuthinta. Phinde futhi ngalinda. Wabuya kumina wangitshela ukuthi cha sesibonisene ukuthi siyakuthatha kodwa sicela uyosenzela lokho kuthiwa idemo lokho abazokulalela ke manje sokuseyinsimbini. Kwasho ukuthi ngoba ngangiyibeka imali ahamba ke ngayoyenza idemo. Ngaleso sikhathi ke sengiwushintshile umsebenzi wesebusha ngixoshiwe njalo hayi ukuthi ngishintshile nje ngixoshiwe futhi ngawe isinyama lenyama ethwala enkulu kanti ngizoyiwisa edebhisini kanti uzoqhamuka umlungu la angixosheke. Uma ngixoshwa ngivele ngiyokwenza security mangithola umsebenzi security bese ngithola umsebenzi security egada khona futhi la ebush la kade ngixoshwa khona. So kumele ngizome eminyango manje ngifaka uover la. Wangibona lo mlungu wangixoshela wayotshela umphathi wami asimfunike lo. Alinawo umhlolo wehlela. Hayi kulungile. Ahamba ngawathola umsebenzi security. Hayi ngabashiya ngokuthula la. Ngifuna nje unixoxela uhambo engiwe ngivuka nalo nentombi kaXulu ilindile ekhaya ngiseGoli ngahamba ngathi ngiyeGoli. Yapatanisa
uyabheda ngenza idemo ngapha ngimile ihlanganisa security ngapha bese ngiyenza ilokhuzana bese ngithola omunye umsebenzi engangizokuthi ngiphanda kanjani so ngiqeda nje ukwenza ifixture yakhe ngihambe ngiyemsebenzini mangifika emsebenzini esecurity sengumculi ke manje mangifika ngelinye ilanga imina ngithatha ama newspaper engiwasa kubasebenza ebuilding phezulu kanti kuzovele kufika amaphepha osowetheni ngo front page ngizomukela amaphepha newspaper ngo front page ngiyobanika bavele bebuya bonke ingibe namahloni bethi hayibo wakuwe lo ingithi ngizama ukuyiphika kodwa uzoyiphika kanjani ngaphela impela lona ngivesela amazinyo nje ngisinekele lapha front page ayi vele ngithi ayimi khona umfowethu sebenza naye oculayo ayithi manje akazi lethi khandeka kanje emqondweni ngibonani manje bangenzele bangineka impilo engingazi kahle kamhlophe ukuthi angiyideserve ngoba anginalutho nginalawo mahloni ayi ngivume kanti omunye ubaba osebenza khona uzovela isixhumane sivele sikuba ngathi sibabangani lo baba lo bese promotwa eyosebenza kwesinye isifundazwe la khona athi mayifike esebenza kwenye department wathi manje ufuna umculi la ngenaye umculi mina ngahamba ama event inqwaba ngaze ngathenga imoto yokuqala ngomsebenzi ngomuntu engangibaze ihleli esangweni la ekhaya ngibe umculi isikhathi eside ugogo ehlala endlini enethayo ngingakwazi ukuyakha bengafika ekhaya isikhathi esiningi ngoba bengazi ngizolalaphi abanye babeze bethi uhlala kumamkhulu wakhe impela ngangihlala kumamkhulu ngangifikile ngimamkhulu wakabo kamama le manzi emnyama ngifike ngihlale khona noma ngifikile ekhaya ngalala ntambama ngihambe waphela uzofuna kuyolala ekugcineni ayikho indlu ngihluleka ukwakhe kababa ngihluleka ukwakhe yami angenzi lutho nje ang-afford igama lingakanani abanye babesidelela ngalokho sixolise mayeke wathi ngizoshutha kini ngikhumbula ngelinye ilanga ngifike ungizwe ezoshutha into ya TV ngathi asime ngale entabeni ngaseGqumeni ngoba ngangafuna ebone ekhaya ngithi ngeke ngikwazi ukuthi kuvele ikhaya lakithi ngeke esimeni ugogo akazaza ahambe wahlala nathi ngoba mhlawumbe ubethwa wahamba phekwalelo yasizi mhlawumbe ngabe ikhona into ethi kodwa ubethu ugogo wangilinda ngaze nga-afforda wahlala kunzima ngiyakhumbula kunendlu obehlala kuyona iyayina buye ngapha ina abuye ngapha njalo mangize ekhaya nento ebuhlungu enhlizweni isilonda esingidlayo kodwa engasitshela umuntu uthi ngumculi ngidumile ngidlala ngapha ungaze uyitshela ukuthi udla imali kanti iyona engekho kunzima kodwa ngathi into uma abantu bayebeze bemangalitha lo muntu wakha kangaka ngiyizwisa ngiyizwisa ngiyayazi le nto ukuthi iyabanzima kangakanani okuwesa umuntu wayehlekwa ngabe ngcono ukuthi angahlekwa ngoba ngangagwinya mawungene ku-Facebook uthi uyafunda ama-comment kunomuntu ozovele owazi kini uvele ubona ukuthi lo muntu usaphotha abanye abantu and ngabe lo muntu uyazekala noma uhlala la emakhaya sofuna ukuthi uyihlekise into engekho ukuze lo muntu ngampela engayizi le yabo so-ke
into yokuqala ngathi mangithola amasentshana ngangwabeka ngathi angakhe ikhaya aqala ngendlu kagogo ahambele kuyona saphila ke sesila ekhaya ubethi noma befikile bezombona bebemthanda ugogo bakithi njengoba bona behleli lapha nje abazili uzozenzisa bebemthanda kabi ugogo ucakwe sizobona ucakwe befika la bezobona ucakwe ngisho ezinye izalukwazi nawo mama bezobona ucakwe bethi zokubongela yini lo hleli kuwe yathi ugogo hawu mina phela sengahlala esitolo so ugogo wedle besisondele kakhulu naye siqala ukubheka sibhekela kuyena ngoba ubaba nomama bahambe singakahlakaniphi sezingane sabhekela kuyena saconnecta kakhulu kangangokuba uma ukwahambela isikhathi eside ekhaya ayibengixabana ngoba ubethetha phela noma ngengafika nje ngafika sokuleti ngalala kanti uzozwa kuseni ukuthi ngikhona mhlawumbe ngifike ngo12 ngo1 mase ngiyombona athi hawu usufika ungezi lapha usumjahuka ngife usuwazi ukufika nje ungezi ngithi hayi gogo ngifike ebusuku athi phela ngizwa ngoba nemoto uhamba ngayo wena uhamba ngamoto engadumi uma bebonga bethi siyabongela ngomfana wakho wathi hey bokubulala lokho bokubulala lokho okuhamba lonke izwe leli ngathi ke sengimxoxela ukuthi gogo ngikubhale emontweni lezi imonto engiyithengayo ezakho ngiyibhale emontweni wathi hey bazothi bebebulala mina bethi hayi ngoba yena simtholi awuthi simlaye ngaso lesisalukazana sakathi choma ngaso hey beku nzima ugulile ugogo egula uqale wangabona emehlweni ugogo benza izithebe uzenze ngisho eseyiphumputha thema eqale ngabona emehlweni kwezwela kimi ngazama umhambisa kodokotela laba bahlinza amehlo wafika wahlinza lodwa ayiwasethi elinye akacela kayohlala ekhaya uzobona ukuthi kwenzakalani bese eyamenza lavele lafa akangabe ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke nalelo waphumputha ngalo lelodwa kokuthenga ngonyaka odlule obube sehlala endlini lapha ngenhla kanti bepheka ugogo besehlala endlini ngenhla engasaphumi ngoba ubeke net aphume nje abuye selimphethe leli elahlinzwe zokubuhlungu esekhala ngekhanda ngayo yonke into wahlacela sehlala ke endlini kwathi ke ngonyaka odlule washawa istroke sakwazi ukusinqoba lesokuqala ngoba wakwazi ukuthi mangigijima walapheka sabuya futhi samshaya salapheka kodwa salapheka uhalf waqhubeka waphila esengakwazi ukucontrola kahle ke ngoba wayesebonakala ukuthi sesemlimazile kwase kubuye sesithathu esithema sibuya ke kwazanywa konke la ekhaya kusungathi kusesibhedlela ngoba bekushintsha nodokotela la ekhaya ngoba besingasazi umhambisa ubeze umuntu osemdala bemvele ngifonela udokotela mathi ubiza malini ngithi ihambe ekhaya bangazi odokotela ompangeni abasuka ko private bejikela ama invoice nje phela bejikela ama invoice ngithi hayi bangenzela ugogo kulungile bamzama isikhathi ubese kunesikhathi eside ke ephila lokho ngisho engenalutho
imoto nje sakwazi ukumthatha bese mthatha nje ngithumela ufanele othatha ugogo eyojova athole nje nezinto engabo drip engabe yini nokutheke kulonyaka eshawa istroke sesithathu ngazama ngakho konke ukuthi ngihlenge impilo elwa ngoba ugogo ubelwa futhi ngaze ngasho ngathi umuntu engathi ngamfuza ngoba strong obe strong bengazidlike kusukela ngimazi ngiseyingane wayengazidli izinto onyama yenkunku ukudla okuthosiwe zonke lezo zinto bengazidli ubengana BP enganalutho ubethanda futhi ukunikana ukudla kwakhe kanti kubi bekukubi kakhulu so ngazama ke ngithe mase ngibona ukuthi hayi sangese ngiyehluleka ngaqhunga isibindi ngamthatha kuwo uDecember lo ngamusa esibhedlela nakhona ufike wahlala 2 weeks bamfaka amanzi bamfaka ama-drip bamfaka zonke izinto basho futhi odokotela ukuthi hayi ugogo usekhulile njengoba ugogo engasadli ngoba emhlathi bengasavuleki angeke besakwazi umbhoboza bemfaka ipayipi azodlangana ngoba usemdala futhi mayelo kehlele esibhedlela akukho ngaka azogcina esizakala ngakho ngambuyisa ngolwesine ngamletha ekhaya nami ke ngigijinya busy ngiyagijima ngabe ngiperforma lonke izwe leli kuthi kona wonke ama date engangibhukhwe kona umhla ka-23 angabhukhiwe kona ithuba engathola ukuza ngale ekhaya lelo mangifika ekhaya kanti uzohambela phambi kwami kuthi nje ngabo 10 ntambama kungena udadewethu ngilamaya athi u-anti uthi angicele ezansi ngithi nawo gogo akasekho kushuthi bese ngimbuza nje ngithi ukwenze njani hayi gogo ngathi ubambekile mangifika futhi ngithi ngiyamemeza ngoba mangifika ngesonto ngoba bengasakhulumi kahle ngithi mina uyangizwa kanti ngesathi ngifikile wayengaphenduli ngithi uyangizwa athi ngiyezwa ngithi bayithu ukhuzana uma usufika kena vele ubusukhuluma bese yazwa ukuthi ubani bese kuphendula ube ngasaboni bengitsheleke mangifika ngimfica hayi uyaphila ngithi ngiyamemeza hayi akasabeli ngiyambona nje ukuthi ulwa nempilo yakhe hayi afele ngakhala kanti vele uyahamba phambi kwami ngembuka enye into engihlupha kakhulu ukuthi umhla ugogo ehamba ngiyozwa kanjani ngiyobe ngikuphi kanjani ngiyamukela kanjani lonto kodwa uNkulunkulu wenza icebo lokuthi ngosuku ngizosebenza ngalo uzobusa ekhaya ugogo wakho uzohamba phambi kwakho umbuka wangokuqala ngikaze ngibona umuntu ehamba phambi kwami kodwa ugogo ngambonile okuyiyona into engiduduzile yangibopha inyembezi ukuthi uhambe phambi kwami ngoba mhlawumbe ngaba ngi-understand ngoba iqiniso lithi ube sekhulile kodwa kumina ube ngakhulile ngoba bekuyimangiqala ngithi ngiyamjabulisa bengisafisa ukuthi ngabe usahamba ibanga elide lempilo kodwa kwahlulekeka noma ngeke ngenele ngoba umuntu wasemhlabeni kodwa uNkulunkulu ungigcinile ngakwenza konke engangifisa ukwenza noma ngifika la yithi thibela ngiphelela ucash noma kenga mithi abangiphela ucash yini manje bese isikhathi kunzima ukubamba line lapho e-ATM ngenxa yegama umntana nalo ngifike ngihambe nginishiye ugogo ngene la ngamshana 10,000 wathi oyani ke le ha uneconsi lokho ugogo into esifundise yona
angaze nguveze ngoba angaze ngibona ukuthi why kumele ngiqhakambise. Ugogo la ekhaya sazi ukuthi makulalwa njalo kuyathandazwa. Ugogo nje akekho umzukulu wakhe ongazi ukuthi makuthiwa kumele uselithemba themba labakholwayo. Usuke kusho ukuthini? Lonto sayazi ngogogo. Ethi inkosi yazi yonke into. Mangihamba ngithandazele, uma yayithandaza bebalise onkosi. Wena Nkosi waziyo. Ngoba kuhamba ngibambanyeka nje kuhambe kuhlabelela lonke izwe leli. Wena Nkosi owaziyo. Ngoba nako bese yakubona. Thandazela ke Nkosi ukuthi uhambe mina qala. Wayithi mayekhala ugogo uma kushona insizwa zakhe ayezala ezinhle insizwa lezi. Nabazo baba. Shoba ningona nje. Wayithi mayekhala athi ngihlaleleni. Wayengahambi mina kuhambe ingane zami. Ubumthandazo wakhe ke bekuthi ngoba behleze novalo ukuthi bazongibulala. Ethi nje akuhambe mina. Ngoba noma umuntu emdala ungeke umxoxele lutho. Kodwa ubazi ukuthi ziyenzeka. Phela ngoba mawu uNkulunkulu ekuphakamisa uba nezitha. Usuke ungakaphakama uma ungenaso isitha. Uma nje besakuthanda bonke samele usebenze. Mhla wanezitha wahlaselwa abantu abahlukahlukene nothi bayakuthanda. Uyobe sekukhona uNkulunkulu into aseyitshala kuwena. Ukusiza umuntu isiza noma umuntu engonile. Kodwa mayicela usizo ngiyamsiza ngoba ngiyalwazi usizi nenhlupheko. Ukusiza umuntu kuwumthandazo kufanele ukuthi ngisuke sengithandazile. Ngiyahlupheka emoyeni mangabe umuntu ecela usizo ngangamsiza. Ngimsiza ngisho nangelinye ilanga salithola. Ngoba ngisuke ngifile ngazuthi sengona uNkulunkulu. Yonke lonto siyifundiswe la ekhaya. La ekhaya ke kuyathandazwa. Uma kwenzeka iphutha ngahamba ngathandaziwe ngijika ngisho enkandla. Bayazi abafethu engisebenza nabo. Ngijika impela. Ngithandaza la ekhaya ngihambe ngiyothandaza ekhaya komame njalo. Bakhona basekhaya komama bayazi. Mangekho umuntu ngiyavula ngene ngithandaze ngedwa. Ngihambe ngoba ngazi ukuthi kuyakhulekwa ngaso sonke isikhathi. Noma ngabe kuthiwa wenze njani kuyathandazwa. Ayikho into okumele uyithole engakufanele ukuthi uyithole. Kuyicala lokho. Awuhlukene nje umuntu obamba inkunzi. Yonke into okumele uyithole kufanele kube into eyisabelo sakho. Engakho ngeke ngithi inkosi ngiphe okufanele mina. Lokho okubona kufanele mina. Ongekhona kwami unganginiki. Ngoba akukhona kwami. Angikwazi ukuphila emangeni. Njengoba nibona ke ikhaya lakhiwe ingenxa yomkhuleko walesisalukazi. Ngabe kunomculo omusha bengifika la gogo bamba la isithi sikhuleke njalo ngaso sonke isikhathi. Abafowethu bonke abake bafika la ekhaya bayazi ukuthi into yokuqala ibiyenzeka uma ufika la ekhaya siqala kugogo. Ufike ngwethule kugogo bese siyayiqhubekelayo. Sesiyiphuzela ku drink. Beyiphuzela abaphuzayo kodwa sesiqale kugogo. Noma ngabe kwengasaboni bengimtshela ukuthi lona kubani lona kubani lona kubani lona kubani. Namhlanje ke bazofika abantu abazofika akusekho ukuthi kuzothini. Ngiyabonga kakhulu kubafowethu bonke ngibonge kobaba bonke ngibonge komama ebebemgeza usuku nosuku. Abalobokazi bakwakhe bebemlekelela. Aze ngasho ngathi awukanti kubalekile ukugana. Noma ke khona umuntu
ozoyitshela ukuthi ugogo mhlawumbe uhambe ekhala ukuthi asiganiwe uyazi ugogo ukuthi amtshela ukuthi hayi gogo kukanje amchazela ambeke esithombeni waneliseka hayi uyazi gogo wayengeni so ngifisa ukusho ukuthi intombi yakaXoli namhlanje ilale ukuphumula uyidlalele indima sahanje ngabazali kwasala gogo nomkhulu umkhulu uhambe sesikhona sesibhekile gogo nje obihamba namhlanje sifisa ukuthi ahambe ngomoya uNkulunkulu asikhanyisele bengithi mangihlala naye ke mangifika siyixoxela ngithi gogo mawusuhambile nje ngifuna ukubuye ube idlozi elihle ngiqhubeke ngishaya abafana athi akunjalo Nkosi athi phela awu ngiyohamba kanti mina ngiyohamba ngishonipho bafuna ngifuna ngihambe ngibuye ngibheke futhi khona ekhaya ngifisa nje ukusho ukuthi ngiyabonga ubaba ophakathi sesisele naye ke njengobaba wethu ugogo kakekho kumele kube phakathi azi ukuthi mazokwenza izinto zobikela yena engasibalekile ngoba engakaze vela sibalekele asondele kakhulu kunakuqala ngoba kuyohlubula lokho emoyeni ngiyabonga kakhulu ngifisa ukuthatha leli thuba ke ngibuyisele kuwena mphathi wohlelo wena wendlovu Nkosi ngilimele police oh police Nkosi ngilimele kubhlungu Nkosi ngilimele kubhlungu siyakakapa Nkosi yami ngilimele limele Nkosi shayakile baba kiyavuma Sabonga kakhulu Jumbo, sabonga kakhulu kuza ngasimnike ihlombe bangcwele egameni lenkosi, simnike ihlombe elikhulu. Bengazi ukuthi wonke secret now, so nawe ngaba secret, so ngiyayazi lempilo. Akumnandi ngobuka impilo yomuntu. Yinhle kakhulu because sothi uNkulunkulu sekazi ngomuntu ukuthi emhlabeni uyomenza ini. Sibonga ngendlela emangalisayo. Bangcwele ngibuka isikhathi ngo 5 minutes to 2. Senginikeza umfundisi izwi lenkosi yonke inkonzo nginikele nabafundisi ngiyazi itopi yephethe ugogo umvangeli ubiyela ozosikhonza ngezwi nginikeza yena manje ukuthi asikhonze ngezwi biyela omhlongo
or Njomane Kamkapi. Njomane, ubebe. Nasigene. Amen. Yebo Nkosi, ngizabuye. Amen. Sanibonani.